Alright, asiphinde sibingelele-ke kwenye ama-episode yethu ekhona la ku-Art Media. Ngethemba-ke uyazi-ke mase kanjena vele ukuthi-ke isuke sekunjalo. Right, ngiphethe insizwa-ke la mina but igama lami Mavusana Usingwa Wakhoza. Right, ngiphethe insizwa-ke lana angifuna ukuzi-introduce zona. Sishone ngala bhuti wami. Sesikhona. Eyizwa leyo nto. Okay bhuti wami sinobani? Ustofela Gumede lo. Yezwa manje. Alright. Sinensizwa ngalana bhuti wami sikubingelele sikwamukele sinobani ngalana. Bhuti ninodiliza lo waGumede kodwa waziwa ngelidumile nje Chiusehla. Okay. Right. Ngifisa ukuthola ke manje lana ukuthi bafowethu sikuphi isigodi like sisichaze ibackground ukuthi sibuya phi kanjalo kanjalo. Cha mfowethu ngamafushane nje amagama. Igama lami ngoPhumlane waGumede kodwa la emculweni ngathi mangifika bafike bangibe ukuthi ngustofela. Okay. Angeke ngichaze kakhulu ngegama lesistofela kodwa ngibuya le kwamhlaba yalingana phansi esigodini sase-Welcome ngathi induna engiphethe uGumede. Okay. Nawe ungigumede futhi. Nami nguGumede futhi. Alright. Mfowethu ngizohlala nje kuwena njengamanje ekuthenini ke mhlawumbe indaba yomculo mfowethu iqala kanjani and iqala kuphi sikuphi yabona iqala nini indaba yomculo futhi iqala kanjani? Cha mfowethu ngaphi egincini kwezomculo kaMaskandi ngeke ngasebenza nezinye insizwa engiyacabanga ukuthi beku-2009 ezibizwa ngamadina abantu amahle khona eWelcome. Alright. Bekade ngibambisane nazo ngoba ngiyacabanga ukuthi ngibambisane nazo kusukela 2009 saze safika ku-2016. Kazi bengineminyaka emingaka 2009. Alright, no kezwakala mfethu so lapha mhlawumbe beliyini iqhaza lakho ma unalezi insizwa bekulini iqhaza lakho lapha eqenjini? Ebekade ngikwenza bekade ngigida ngoma ngiphinde futhi ngikwazi ukuproducer ingoma ngoba ezinye zazo bekade kuyimini bekade ngiyizakha. Okay. Yeah. Alright. So igama elithi Stokfela igama lakho or igama leqembu? Igama elithi Stokfela igama leqembu. Okay. Yebo mfowethu. Alright, ngiyabonga. Bhuti wami uyingxenye yeqembu Stokfela, right? Ngibiza Stokfela. So mhlawumbe uhlobana kanjani nalensizwa nihlangana kanjani nje ungibeke esithombeni ukuthi wena unayiphi role eqenjini nanokuthi mhlawumbe nihlanganaphi? Mina uStofela noma ngothi uPhumlane. Ungubhuti wami siyelamana mina naye. Wathi ungena kwezomculo waqala yena qala wagida lapha kumadina abantu. Uma egida lapha nami ngase ngiyalandela ke ngokuthanda izinto. Wathi uma akaphuma khona ngathi nami ngeke ngize ngisale. Ngizoqhubeka ngiyeke umfowethu ukuze siphushe iqembu isiphambili. Mfowethu mhlambe njengoba nisebenzisana mhlambe ningabafowenu kulula kangakanani ukusebenzisana ngabe zikhona mhlambe ingcinamba embhekana nazo bangabe nisaqopha nanokuthi kahle kahle mhlambe njengoba niyiqembu manje ini role yakho wena eqenjini? Ngokwami mfowethu ngafushane nje ngizosho ngithi ekuqopheni ingoma uma sindawonye ngibona ngathi into elula kakhulu le ngoba kuyazenzakalela nje. Siyasithi uma senza into noma mhlawumbe umuntu ake wakhuluma igama liphenduke seligcine seliba ingoma nje khona lapho. So nisuke nibonisana nindawonye? Isuke sibonasana sindawonye bese into ivele izenzakalele nje kalula. Okay. Yeah. Right. But so if ngacheka la mangabe nizoqala ke niqalile iqembu uthi 2019 right? 2009. Yeah. No ngisho elenu ke manje Stokfela. Elami iqembu wafo ngiliqale 2017. Okay. Alright. So since uqalile 2017 mhlawumbe ukhona nomuntu onibhekelile okanye obheke umsebenzi wenu ukuthi mhlawumbe banibhekele umsebenzi wenu like simbiza ngokuthi i-manager for example ukuthi ukhona mhlawumbe behind umsebenzi wenu ngaphandle kwakho nomfowenu? Okwamanje bafo anginayo umuntu ongibhekele umsebenzi wami. Okay. And mhlawumbe ke saselapha indaba yokubhekelela umsebenzi ukuba ne-manager niyamukela kanjani because ngicabanga ukuthi kuliqiniso ukuthi kunamaciko amaningi manje azimele ngokwawo. Ngabe mhlambe ikhona indima edlalwa ama managers
mhlawumbe libona ukuthi niyayidinga okanye nilungile niqhubeka ngendlela niqhubeka ngayo? Cha mfowethu, makungathiwa ukhona umuntu ofisayo ukungisiza noma ngithi ofisa ukuba imanager yami, angeke ngizinqabe. Okay. Ngingakuvumela ngoba sometimes imanager iyakwazi ukukuthatha ikubeke futhi uvele ebalazweni. Akufani njengoba suke usayimele. Okay. Uyabona. Alright. Cha mfethu sesihambe ibangana khona, but ngifisa ukuthola ke mhlawumbe ngokwe background ukhule emphakathini ukuthi mhlawumbe ukhule umuntu okanjani, wafunda phe ekoleni zamabanga aphansi kuze kufika la khona manje ukuthi mhlawumbe manje ubhizi ngani, just ukuthi usipha nje i-background yana. I-background bafo, ngikhulele endaweni yase Welcome. Ngafunda eWelcome Primary School. Okay. Ngaphinde ngahamba ngayofunda eVukani High School. I-high school ekhona endaweni. Yeah. So okwamanje ke ngenxa yempilo namatoho asiyangithatha ngibeke empangeni. Okay. Ikhona lana njengamanje ngizabalaza khona nalana engicupha khona ukuze ngikwazi ukuthi ngilale ngidlile njengezinye ingane. Alright, kuyezwakala. Mfowethu, wena mhlawumbe ngokwe background nawe ukhulele la endaweni khamba kanjani, like usibeke nje uthatha usibeke ukuthi manje mhlawumbe ubhizi ngani manje? Ngokwe background nami ngikhulele khona la eWelcome, ngafunda esikoleni sakhona lana kuthiwa Welcome, ngaqedela eVukani, ngokwempilo ngisayibamba empangeni. Okay. No, kuyezwakala bafethu. So mhlawumbe ke since siqalile ukucula, mhlawumbe kunama album or kanye kunama EP sesihambe ibanga elingakana mhlawumbe emculweni, mhlawumbe mangisiwa nje sibuyela back emuva sukela siqalile ngo2017. Cha mfowethu, ngokwama album since ngiqale 2017 ngine album eyodwa. Okay. Engayenza 2017 eyayinengoma eziyishumi. Wow. Okay. Yebo bhuti. And then after yona, after i-album bafo ngihlalile ngingarekhodi ngezathu zokuthi ziningi ingqinamba esibhekana nazo ngapha eginqini. Nesizathu sokuthi umnotho bafo awukho kahle kwela kithi, ngesizathu sokuthi basibukela phansi ngamakhono esinawo. Besingakamtholi umuntu ozokwazi ukusisukumela. Yeah. Ekwazi ukuthi esilekelele kulamakhono esinawo. Alright. No, kuyezwakala mfowethu. So ngifuna ukuthola ke la ukuthi mhlawumbe ngaphambi kokuba niqale umculo, ngizwile ukuthi uqale uculwa namadi nabantu. So ngifuna ukuthola ukuthi mhlawumbe mase niqalile, like before uqala wena ke ngokwakho ukhona nemculo obubukela kuyena okanye ebenibukela ezamadi nabantu ebenifisa mhlawumbe ukuthi yazini unenzela kamnandi, mhlawumbe ningafisa ukuthi nithathe noma ushono wakhe into ezinjalo? Yeah mfowethu, ukhona umfo ebekade ngibukela kena noma ngasekho emhlabeni. Okay. Khona lenkunzi okwakuthiwa ukhwele ebhasini. Okay. Bese kuba yilenkunzi okwakuthiwa o president. Ibona abantu abangenza ukuthi ngithande umculo kaMaskandi futhi ngifise ngelinye ilanga ukuthi ngidlale njengaye, kodwa ke ngokuthi ke amakhono awafana bafo. Yeah. Ngibe sengithi mina angizenzele okwami ukubhekane nami. Yeah. Ngoba mfowethu angifuna amanga ngiyakuzwa and kwahlukile. So and uyasifike le ntanjini intambo zona mhlawumbe indaba yakhona ufunde kanjani ukuzibambela ngala? Kubenzima bafo ukufunda isiginci. Kodwa ngingasho ukuthi kumina kwafika njengento nje eyisiphiwo kimi because abantu bekade ngisebenza nabo bebengafuni isikhathi esiningi ngithinta isiginci. Kwaze kwaba khona lelikhehle lele okuthiwa usifile okuba bomkhulu kumina. Uma nje ngikhuluma iqiniso wanginikeza ifoni. Uma nginikeza ifoni ngayithatha ngabonga kakhulu, mina ngayidlulisela phambili ngoba ngangifuna isiginci. Komunye umfoko okuthiwa ufihli khona umfoko kaNdlazi. Okay. Ngamnikeza ifoni engiphiwe ikhehla, wanginikeza isiginci. Kwakusifunda kwami isiginci, akekho umuntu wangifundisa isiginci. Indaba ithi lana bakhona mhlambe ama 2K nabo bani njalo njalo abangazazi lengoma lama artists okhuluma ngawo. So mangasidosela mhlambe imecembile emithathu kulama qhawe okhuluma ngawo bese
Hayi. Yabona ke bafethu niyizwela insizwa lena uthi moyibiza imemeza ngala kwigitara izenzele vele. Mfethu wena ukanjani ume kanjani indabeni yegitara uyayibamba vele? Ya kwesinye isikhathi ngiyaye ngisibambe isiginci kodwa ke ngikho nkamkam kakhulu ngenxa yokuthi umfowethu asakhona ngeke ngize ngimphucula asadla. Kodwa ke okay wena usifundiswa ubani isiginci like ufundiswa ubani? Uyena umuntu engibukela kuyena kakhulu yonke into akayenzayo nje uyangibiza athi mfowethu senza lokho namhlanje. So for isiginci like ukuhlalise phansi wathi ke siyafunda manje unlike yena uthi usifundele ibe kanjalo. Uyena nje umuntu ongifundisa yonke into ngoba ngithi yonke into nje sengisholo sona isiginci uyena nje umuntu ongibiza abafo bamba kanje uthi into kanje uma ngingekho ngelinye ilanga kuyokwenzeka nishaya live yabo nishaya live kanti angikho mina uzokwenza njani uzoqasha umuntu bese ngithi mina cha bafo ake sizame mfowethu. Yeah. Right bafethu ngicela ke mhlambe ke sikhulume ngeingoma zenu mhlambe kule album esikhuluma ngayo ka 2017 ukuthi mhlambe yipi ingoma enabona ukuthi ngiyazi kunzima ukukhetha esibayeni sakho ukuthi le ingcono kunale kodwa ke ngifuna ukucheck ukuthi mhlambe iziphi ingoma abantu abanazi ngazo mhlambe nakhona futhi uphinde usithintele khona siza ukuthi kanjani khamba kanjani. Cha mfowethu engakusho kule album yango 2017 zikhona ingoma engenile kubantu futhi bayijabulela bayithokozela ngoba isikhathi esiningi imicimbi bekade sihamba izona ingoma bekade bayifuna ukuthi sidlale ngazo. Okay. Lapho engiyobala khona kunengoma ekade ithi liyoshona emini. Kube khona ingoma ebethi imfene yophatha iBhayibheli emini. Bese kuba khona ingoma eyesithathu ebethi Themba lami. Okay. Izona ingoma ezike zathi impela nje ukungena ebantwini lezo kule album yango 2017. Hayi futhi isiginci sosebenzisa ke khona nje ongasindela yona manje sizwe ukuthi ke sikhuphuka kanjani. Alright. Bafethu ngiyajabula kakhulu ukuba nani namhlanje. Futhi ukucheka la indaba yokuthi ke manje ngokusebenzeka ke manje ukusebenza mfethu like ikhona imicimbi eniqashwayo kuyona mhlambe nje sikhuluma ngeindustry njengamanje ukuthi manje ibuka nibona kanjani kuyayeka phambili ama event ayakhokha kwenzakalani mhlambe kulolu hlangothi lelo ke ningathini. Mfowethu kwamanje ngifuna ukuqamba amanga ngokwemicimbi ezosikhokhela noma ezosiqasha sayesenze khona nje ukuthi nathi sike siveze because kwamanje nathi sijabulela ukuthi sivele mhlambe kwesinye isikhathi sothi siyayiveza kube khona ozojabulela umsebenzi then bese wasibiza siqasheke. Okay. So mfethu mhlambe mase ngabheka ke endabeni ukuthi yokungaqashwa mhlambe nokungaveli ungavami kwemicimbi mhlawumbe indlela yokumarketa umsebenzi mhlambe nibona ukuthi mhlambe yipi indlela esingayisebenzisa okanye yipi indlela esebenzayo manje yokumarketa umsebenzi. Cha mntaka baba ziningi indlela zokumarketa umsebenzi engingabala uFacebook ngibale uTikTok kuningi ngibuye ngizobala online ukufaka ingoma online. Lokho kuyayekusiza kakhulu ngoba ikhona njengamanje sekudlesayo. Okay. Bese ngizobuya ekutheni okuyimarketa kubalekile. Nokuthi uvele kubantu mina njengamanje ayikho into engingathi njengamanje ngibhekile okwamanje engikubhekile ukuthi ngithuthuke ngephambili. Uvele umsebenzi wami abantu bangazi ukungiqasha sekuyovela mangabe umsebenzi wami usongenile kubantu. Okay. Mfethu kodwa ke ngifuna ukuyiveza le ngoba ikhona iyakhulunywa ukuthi
kunabantu abathi sicela uze emcimbini uzonandisa and kuzwakala ngathi into engekho right leyo ke understand. So ngifuna ukuthola ukuphawula kwakho nje straight kulokuthi kuthini ukuphawula kwakho because ikhona into ethi why bazosibiza nje size sizonandisa because si recorda ngemali for example ukutravel mhlambe saya kuleyo ndawo emcimbi siyakhokha you understand. So ukwenza until isikhathi singakanani lokho ukuthi wena uye emcimbini ungakhokhelwa ukuthini ukuphawula kwakho kuleso simo leso. Mntaka baba kuleso simo ngathini thina njengamaciko noma ngikhulume ngami siyalimala kakhulu kodwa ngoba kwesinye isikhathi kuyaye kube khona izinkulumo ezivelayo kuthi ubani uyayitshela ubani usezenza ngcono siyahamba bafo sihambe siyoperforma noma singesize sikhokhelwe isizathu ukuthi sifuna umsebenzi wethu ungene kubantu futhi ekugcineni sikwazi ukuthi sizuze ngoba uma ngabe ngihamba ngiyoperforma kulamcimbi engiyodlalela mahala ukhona okuzofike kumthinde ekwazi ukuthi uma ngabe esiqasha esikhokhele. Okay, no kezwakala izathu singibuze lo mbuzo mfowethu ingoba masibheka i-social media nje sekashilo o Facebook abo TikTok njalo njalo akuhambi kukodwa you understand egcina honke abantu kumele bambone lo muntu abambona lapha and kaningi isikhathi esiningi bazombona because bayamazi somewhere else. So uma bazohlangana nomculo kwi-internet kukancane ukuthi bakwazi ukulandelela. So ngifuna ukubuya la into ukuthi mhlambe ngokumcimbi nina njengeqembu niyakwazi okanye nike nakwenza yini ukuthi nihlanganisane mhlambe umcimbi okanye njengamaciko niyakwazi ukuhlangana nibambisane ukwenza mhlambe nenze umcimbi. Ngisho mina bude ngithi esikhathini samanje abanye bafowethu bayaye bangakuthakasela ukuhlangana nomunye umuntu ngenxa yokuthi omunye uthi uzothi mina ngizobona engathi ngiyisekile kubani yabo okanye ubona umuntu uzothi ngothi ngibambisana nobani kusasa mase singale engihlebe bese ngingekho mina ethi uyena usize kakhulu kunami kanti kwesinye isikhathi umuntu ngamaciko kuyayijabulisa ukuthi nihlangane nje ningabantu ebenza into eyi-one ngenxa yokuthi awazi ukuthi ufika kanjani komunye umuntu ongayenzile lento like kumuntu ozobukela lo msebenzi nobe niwenza. Okay, because iqiniso mfowethu ngibuya kwena ukuphawula kule esikhuluma ngayo ikhona imicimbi iyenziwa and akhona ama-artist okanye amaciko atrendayo okukhulunywa ngawo usuku nosuku you understand xatshana ku-social media ngendaba yamaciko. So into ithi iliphi mhlawumbe i-strategy esi-1 or ezimbili nithi nina njengeqembu mhlawumbe singanisebenzela okanye niyasebenzisa manje okanye esinganisebenzela ukuya phambili. Mntaka baba engakusho la emculweni kaMaskandi ngizosebenza mina angizanga ukuzobheka omunye umuntu ukuthi uthini kimi. Thina singabo Maskandi ke sinakho ukuncomfana nanokuthi mina mangabe ngifuna ukuvela sengizocabanga ukuthi mangabe ngincomfa kunomfowethu nje lana esinaye la egincini ngizoxolisa ukusebenzisa igama lakhe kodwa uma sekuthiwa ngincomfa ugeza amadixa ngizoba nakho ngithi uzongiphendula mhlambe ngizoduma. Kanti mfowethu lana sizosebenza imali lesikhiphayo esikulindele silindele kuba nefuture siye phambili yabona le yako Facebook yokuthukana akufuni bafu ifake kakhulu ekhanda ngoba uma ungagcina ulalela abantu ukuthi bathini ungagcina ukhathala endleleni ungasayi la uyakhona. So njengeqembu mhlambe Ostokvel niyazibona yini nisebenzisana namanye amaciko mhlambe collaboration ezinjengalezo nikhipha ndawonye mhlambe manje ngeke nikwenze lokho or manje zokwenza izathu sakhona singathini mhlambe? Cha mfowethu ukusebenza nabantu into engikhonzile baningi sengisebenzile nabo baningi ngibadlalela isiginci bafo baningi akho mhlambe ba more than 10 nebanye nabo bayakwazi ukubonga ngento engibenzela yona kodwa nje ukusebenza nabantu bafo kuyinto enhle akekho umuntu engeke ngisebenze naye noma ngabe yipi industry uma nje kwezomculo umuntu efuna ukusebenza nami angeke ngize ngimvalele ngaphandle ngoba angazi ukuthi impumelelo soyithola ngabo. Alright ngicabanga ukuthi sihamba siya ngasemaphatheleni eLenizane namhlanje ngifuna ukucheck up wami ukuthi kena ngokwe support izinga le support enitholayo mhlawumbe ungathini ukuphawula kwakho ngalo mhlawumbe siqale ekhaya
size emphakathini siye ngaphandle ukuthi mhlawumbe uma urate nje ubona ukuthi khamba kanjani kwi-support nje eqondane nani. Ngizoqala nje ekhaya mfowethu. Kwelasekhaya i-support iningi kakhulu. Ngenxa yokuthi ngizokhuluma nje ngengoma nje lesiyenze nje ensukwini sizodlala kulo mcimbi lobulayiwe eVukani. Kuleyo ngoma leyo ke i-support sithole kakhulu ekhaya ngoba kade siqoqozelwa kuthiwa umadoda seningaze ningadlala emcimbini osesigodini senu. Anike nehle madoda nizodlala kulo mcimbi. Ebese ngiphumela emphakathini kanje. Kuyaye kwenzeke mhlawumbe uhlangane nomuntu, uma uhlangana nabo ubuthi hawu ndoda usekhona kodwa kwezomculo. Ngisho ngithi ayi sikhona phela kunengqinamba ethile nethile edala mhlawumbe ugcina umuntu engaveli. Yebo. Okay. No, kezwa but ngicela uPaul besinomcimbi recently umcimbi othinta iYouth Day. Mhlawumbe iresponse yama ezethameli mhlawumbe kuniphathe kanjani lube njani usuku lweni mhlawumbe nje uchaze nje lapho response kamanye. Ndaka baba kafishane ngabonga kakhulu okokuqala nje ngabonga kuwena. Ngendlela ongamukele ngayo nanokuthi lesikhathi uhlela umcimbi. Mina ngangakwazanga ukubona okuningi. Kodwa ngithole sengithola phakathi nendlela ngathi uma ngabe ngufonela wakhombisa ukukhulu kungemukela bese ngiyabuya ngosuku lomcimbi bafo isupport engitholile nami ingimangazile because bengingalindele kodwa isupport engitholile kubantu iyakhombisa bafuthi ngelinye ilanga ngaba utho futhi ngingakwazi ukuthi ngiphile ngaleli khona enginalo. Alright. Bafethu sikhuluma ngengoma entsha mara asike singene into details. Ithini ingoma entsha? I mean nikhipheni mhlawumbe i-EP or i-single kuhamba kanjani? Ingoma entsha bafo i-single. Okay. Ngisho kanjalo ngithi i-single ngoba iyona ekwazi ukuphuma. Empeleni bekade ngenze i-EP enengoma ezo5. Alright. Iyona ke le ephumile ethi umshayo wesibhamu bambulele. Baningi ke bazoyibuza ukuthi uma ngabe ngithi umshayo wesibhamu bambulele ngiqonda ukuthini. Chazele bhuti wami. Ngamafishane uyayenza into uyitshela ukuthi wena inkunzi, wena ophethe umhlaba. Ukhohlo ukuthi baningi abantu banomqondo bacabanga. So ngamayamazi ngiyaqhuquzela ukuthi intsha ayikhule bafowethu. Awuthi uma ngabe wenza into wazi ukuthi kunamehla kubhekile futhi lokho kwenzayo kunalo ikusasa na noma ukubuyisela emuva. Okay. Ingakho ngithi umshayo wesibhamu bambulele ngoba kunenkabi la ngaphandle ebulala abantu kodwa ekugcineni sihamba phezukwazo. No, kezwakala bhuti wami kakhulu. Alright, bafowethu ngicela sibuye kule ndaba lena ke mhlawumbe ekhona kwi-industry okanye endimeni ethinta oqhawelami. Ngicabanga ukuthi niyakwazi lokho ke kunamaciko amakhulu asaphawulile nawo ngakho and kubuke ngathi kuphusha the very same trend yoqhawelami still yabo. So ngifuna understand ukuthi nina ngokwenu nikubuka kanjani kuyayakha indima or kuyayilimaza makuyilimaza kanjani makuyakha kanjani. Mndaka baba ngizophawula nje kafishane leyo qhawelami mndaka baba. Bakhona ebasebenzelayo. Okay. Bakhona futhi engabasebenzele ngenxa yokuvikela isithunzi sabo. So angeke ngize ngiphawule kakhulu kuyona ngoba le amaside yakwenza ube nesicwacwa. Okay. Ngibonge la. Mfethu cha ngizofuna ukuphawula kwakho nje okwehlukile kunokukabafu ukuthi wena uthini ngale ndaba le. Mfethu eyoqhawelami ayisebenzi. Like mina ngisho ngoba ngigida ngoma nje lo Stokfela. Asihlambe uStokfela uxobene nomfuka Khoza. Kophoqa nami ukuthi ngicine mhlambe ngibe nenzondo nomfuka Khoza mina ngingazi ukuthi inzondo ihlanganaphi. So mina ngocine sengihlangana nomfuka Khoza engambingelele endleleni exake ukuthi awu lento dangaxobananga nayo ihlanganaphi manje. Okusho ukuthi indaba yoqhawelama ayisebenzi ngoba ngagcine ngilimala mina ngilimalela into engingayazi ngenxa ukuthi ngisekhonda uqhawelama. No kezwakala bafethu ikhona siyazi ukuthi ikhona this thing mara ke angazi ngicabanga ukuthi bakhona ebasebenzelile mhlawumbe phambilini kodwa manje sesila sikhona no kulungile ngiyakuzwa uPaul ke bafethu ngicabanga ukuthi sizoyela emaphethelweni mangabe kukhona umuntu osafisa ukucula eyakhe advise ngaphuma kuwe eqonde kuye ingathini eze nje kuwena yazi nami ngiyafisa ungathini mhlawumbe umadvisor. Cha mfowethu angeke sibavalela abafowethu namakhono abo kodwa iadvice enginayo akudlalwa la kumaskandi mfo. Umuntu mangabe esacabanga ukuthi ucabanga ukucula mhlamba ka khamba ucula isicathamiya noma buye ngapha kuqwayide uyawaxosha
Angibaxosha mfowethu ngibuka isimo. Iningi lethu thina esithanda uMaskandi asikwazi ukuyidlalela iginci. Yeah. Angisho ukuthi ngcono ngoba ngikwazi lesiginci. Kodwa thina njengabantu abadlala iginci kuyaye kube inkinga umuntu efika athi mdlalela isiginci. Umdlalele. Let's say uma kuukuthi nangi udlalela ingoma esiginqini sami. Ngiyithande. Ngizokwazi ukuyisebenzisa lo ngoma. Ngoba wena mina engikwazi ukuyiproduce ekugcineni bese kusuka ingxabano. Ilokho engingakusho mfowethu ukuthi nje umuntu osafita ukuza eginqini kufuna acabange kahle akudlalwa. No, kuyezwakala mfethu. Mfethu kungathini uphawula kwakho nayo indoda iza kuwena ithi nje ucela advice nayo iyafisa ukuthi ingene kulomkhakha ungathini. Engakusho kuyona ngasho ngithi mfowethu asilazi ukuthi kusasa lisiphatheleni. Ungangena endimeni oMaskandi, ungangena endimeni omculo akukhethile ukuthi wona uphi. Kodwa into kumele ubhekane uwazi ukuthi uzobhekana nayo. Kunobunzima la ekuqaleni kunomzima phakathi kunomzima futhi esiphethweni. Ngenxa yokuthi ungathi uyiqala lento kube khona abakuhlekayo bathi wenzani. Uthi wayeka bathi wayethi wenzani. Uma uqhubeka uthi uyayeka mhlambe bese kulele emphumeleleni phambili. Okay, nokezwakala. Mfethu mhlambe sesiphetha ke iqembu ngiyazi bizwa ngegama lakho Shuvela Umholi. So mhlambe ifiso zeqembu nenhlelo eninazo mhlambe njengeqembu ezingathini mhlambe. Engufisayo eqenjini lami mina njengomholi oStofela. Ngiyafisa ukuthi umuntu ozokwazi ukuthi abone le video noma ngabe ukuphi la izofinyelela khona uma ngabe engaba nazo isandla sokungixhasa ngamukela lonke uxhaso lungaqhamuka noma ubani. Okay. Yeah. All right. Ngiphinde ngibuze ngcansi uzobe ugcina ke lo kuwena. Ukuthi njengekhampani iCoArt nje bahlelela namhlanje nange ukuyazi kwakho ukufika kwayo nokusebenza kwayo ungathini ukuphawula kwakho sesiphetha nje. Ukuphawula kwami ngeCoArt angazi bafuna xoxa kushona ilanga. Yeah. Kodwa engikwaziyo iCoArt ngiyafisa ngelinye ilanga ukubambisana nayo. Yeah. From now until end la eyophela khona. Okay. Hayi nokezwakala mfethu amagama akho nje okuphetha ke nje sesiqeda esizokwenza la ungathini nje mhlawumbe nakubalandeli njalo. Engakusho mina ngathi iCoArt ineqiniso kwesinye isikhathi. Ngingasho nje kwesinye isikhathi ngabukela mina thina nje ezoStofela. Yeah. Iyayifone kwesinye isikhathi izikhandle yona like ngizobeka nje umuntu uBhutvusi Khoza. Yeah. Uyena uyaqoquzela kuthina amadoda kunomcimbi endaweni ethize so bengifisa ukuhlanganyela kanye nani so ngizombonga nje kakhulu. Okay. Mfethu sibonga kakhulu asiphinde sibonane mhlawumbe ke episode yethu elandelayo siyabonga.